Genesis 2 asisikho isono lapha. Bazalwane bami angazi noma ngisuke ngishumayelana ikhona nesontweni noma mhlawumbe ofile. Sathi Genesis 1 and Genesis 2 uveza ipicture yensindiso complete. La kangenisha igcobo kwesono usathana akakaveli la. UGenesis 1 and Genesis 2 ngeke uhlangane negama eliDevil. Akaveli Satan akaveli lutho. Kusay total plan of God. Icebo likaNkulunkulu let complete. Somebody say amen. Sibona uNkulunkulu ke ekhuluma Genesis 1 ekudala imvelo ekudala provide umuntu with everything. Sibona uNkulunkulu eprepare indawo umuntu azoba kuyona. Let it be light. Emva kwalokho wathi uNkulunkulu aqhela kwamanzi, aqhela amanzi, avula umhlabathi owomileyo. Akakamenzi umuntu nisesontweni right kodwa. Wathi avela umhlabathi owomileyo, umhlabathi owomileyo wahlonipha wavela uNkulunkulu. Sibona uNkulunkulu edala ihlahla, simbona uNkulunkulu edala ukudla, edala lithi iBhayibheli wadala ithelo, wathi ayikhipha imbewu. uNkulunkulu waprovide waqeda wakhipha, wadala inkomo, wamshaya ngebeef, uNkulunkulu wamshaya ngechicken, wadala inyoni zezulu. Anike esontweni yazi uNkulunkulu wamprovide umuntu engakamenzi. Ayanike kozeni. Lithi iBhayibheli walungisa yonke into uNkulunkulu wakhanyisa wafaka eScom wasezulwini wafaka yonke into. Lithi iBhayibheli umhlaba, lithi iBhayibheli manje sekwenzile uNkulunkulu lokho wabona ukuhle. We serve a wonderful God. Ngithe bazana la isontweni ngathi indaba yakho ukuthi uzoba semhlabeni uNkulunkulu wayihlelela ungakafiki. Akaveni uNkulunkulu wathi awusekhona wena uJehova sokwenza njani? No, uNkulunkulu ukupreparele before you come. Uma kusekukhona into engasekho empilweni yakho okwazi ukuthi isela kalisi. Uma anthule yazi lenkonzo. Wabona kukhona nje into engathi siyaleka noma engathi ine challenge empilweni yakho. Ngicela ungambuka uNkulunkulu okwazi isela kalisi manje ngesekhona ukuzokweba. Uma kukhona into yakhe engekho okwazi intshontsho umuntu othile. Yilo umuntu obizwe iBhayibheli kwathiwa yisela. Lathakalize manje ngesekhona ukuzokweba. Akekho kumuntu owakweba into engekho, umuntu weba into ekhona. Isela lithatha into okusuka inikeza umuntu othile. Lithathe loyo nto ngaphandle kwemvumo yakhe. Liyenze yayo. Sekudinga owazi ukuthi utshontshelwe kodwa nikhona nibazalwane. Sekudingeka umuntu owazi ukuthi ukhona into yami engekho la ikhono itshontshile. Bazalwane nikhona yini bazalwane? Bafowethu ngicela ukhuluma iqiniso ukuthi ayikho into engekho, into ikhona ukuthi kungenzeka ukuthi isendaweni wrong. There's nothing la ukuthi akukho ukuthi kukhona ukuthi kusendaweni wrong. So we need to stand up. This is Genesis chapter number 1. Bazalwane bami, we see uNkulunkulu enza all prepare salvation eqeda ngiya. Bukani ku verses number 28 verses number 28. This is very interesting. All along from Genesis chapter number 1 from chapter 1, from verse 1 to verses number 25, 26, 27. uNkulunkulu akakhulumi nomuntu. Upreparela umuntu. Verses number 27. Sibona uNkulunkulu ekhuluma naye. Awufake lapha iverse. Content ngifuna ukunifundisa yona la. So God created man in his own image. Verses number 26. Then God said, let us make man. Somebody say, let us make man in our image. Ubani lo uNkulunkulu ukhuluma nobani? Naye akakhulumi nomuntu. Umuntu uyangena la. Imeeting kaNkulunkulu naye uthi asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Nikhona nibathanda ka. Simbona uNkulunkulu ekhuluma nemvelo. Kulama early verses ubekhuluma nenature ethetha iresponde kanjani, ekhuluma nokudla ethetha kwenze njani, ekhuluma nezilwane ukuthi ayivele zibe khona. Sibona uNkulunkulu ekhuluma neuniverse, ekhuluma nayo yonke into engakaza akhulume nomuntu. Verse number 26 uNkulunkulu ubamba imeeting naye. Awungathi uNkulunkulu wayikhuluma njengoba ethi let us wayicathi wayikhuluma nobani? Wayengakhulumi nengilosi la. Anike esontweni bazalwane. uNkulunkulu wayengakhulumi nengilosi, wayengakhulumi noGabriel la, ubengakhulumi noMichael la. uNkulunkulu bengakhulumi nomuntu la, bevela umuntu angakangeni kwisystem. La uNkulunkulu wayikhuluma naye. Sibona uNkulunkulu ebamba imeeting noNkulunkulu. Uthi let us make man.
Anikho interested, but I am interested. uNkulunkulu mayenza from early verses asizwa umhlangano awubambile. Umetha kube khona ilanga uvele wakhuluma nje. Uthi makuthi makube khona inkomo uvele washo nje. Umetha uNkulunkulu akube khona ihlahla nemvelo uvele washo nje. Kodwa mayise dala into esenhlizweni especial. Sizwa kubamba meeting especial. Sizwa uNkulunkulu esekhuluma noNkulunkulu uthi now let us make man. Listen, little Bible, let us make man in our image. Medalilanga nenkomo akayifakanga image. Anike esontweni. Ngizosheshe ngihambeke la ekhaya ngiyabona nikhona nibathandeka. Uma ezilwa akayifaki indaba ye-image, akawufaki indaba umfanekiso. Uma enza imvelo akayifaki. Uma ekhuluma nolwandle, ekhuluma nokukhanya, ethetha kube khona inkanyisi, ethi umhlaba ube phezulu omunye ube phansi, akakhulumi nge-image. Kodwa mayiseqala esenza wena usekhuluma nge-image, usho ukuthi wena akeze ukukuthathela, akeze ukuthathela emvelweni, umuntu akeze anike esontweni, akeze ukumthathela kwi-nature. Kodwa mase umuntu ngizomthathela kimi. Kuthi mase kwenziwa wena uNkulunkulu wayayimultiplier, eyiduplicator, efuna ukukhipha omunye ofana nayo. Ithi iBhayibheli lithi let us make man in our image. uNkulunkulu wayengachithi isizungu menza wena, wayenza into efana naye. Mina ngeke ngithi mangikhulumisa komuntu nje ngithi uNkulunkulu wayenzela ukuyibona ngoba ola lo ngakazayibona. So hamba ngenyawo ngeshowe nikhona nonke nibathandeka. uNkulunkulu wayefuna ukuyibona ukuze oba manje ola lo nje ngikhulumisa komuntu angathi understand. Wayenzela uNkulunkulu ukuyibona nje. Yabona uNkulunkulu wena mawufuna ukuyibona uyesibukweni. Hayi anike esontweni la ekhaya nasi mawufuna ukuyibona kahle hle ume esibukweni uvela ume phambi kwesibuko mase uyavela uthi okay musa whatsoever. Kodwa uNkulunkulu yena mayifuna ukuzibona akaye esibukweni. uNkulunkulu vela abheke kanje abuke ibandla lakhe ayibone. The good Bible says, iBhayibheli lithi mhla uSaul eyozingela ibandla laseDamaseko sizwe uJesu ethi Saul Saul ungi akasho ubazingelelani uthi ungizingelelani na ungi uthi ubani wena Nkosi uthi nguJesu lo omzingelayo. Akaze ngimzingela uJesu bengizingela ibandla. Kanti awulazi ibandla liyimina, ibandla isibuko sami, i-image. Somebody say image. Somebody say image. According to the scriptures you are exactly like God. And according to devil and izimo ngasho noma yini. This is Genesis chapter number 1 and it's one of the total plan of God. La uNkulunkulu ekhiphi umuntu enkamosh. Webazala noma ufuna ukwazi umuntu ngqo original. Hamba Genesis 1 verses number 28. Qala 26-27 uzohlangana nomuntu. uDavid uthe eseyibukile lento eseyitholile lento wayifunda inesambulo sanela waseyabhala ihubo wathi kanti umuntu uyini okumuntu umkhumbulo umnakekela kangaka. What is man? Yabona what is man? Ngazuthi lo baba uqala phansi uthola a new revelation of man. What is man by the way? What is man? So sibona uGenesis chapter 1 as God said let us make man in our image. uNkulunkulu ubamba umhlangano naye akakhulumi nomuntu ukhuluma ngomuntu. He's not speaking akakhulumi nomuntu ukhuluma ngomuntu. Isizulu esiright lesa? Uyamazi umuntu okhuluma ngawe hayi nawe. Yeah, akakhulumi ngomuntu nomuntu la ukhuluma ngaye. Uthi let us make man and umuntu wayengafana respond because bengakhulunywa naye. BekuNkulunkulu ekhuluma noNkulunkulu kodwa ekhuluma ngawe. Ayikani manje lento indala lento uthi uNkulunkulu mayihlangene noNkulunkulu. The topic of the day is you. Kwi agenda kaNkulunkulu khona wena kuphela. Ngicela ungicheck ethi yini enye uNkulunkulu wakwathi asikhulume ngayo la. Uthe asenze umuntu i-meeting akayibamba uNkulunkulu ekhuluma naye. Imvela wakhipha icommand. Kwi-nature wakhipha icommand yezwi. Kodwa masekuziwa wena wabamba umhlangano. Emhlanganweni wasezulwini akukhulunywa ngamanzi. Thina amahlangano sikhuluma ngogesi namanzi.
ayizophuma ngambi. Masibambe meeting thina sibambe sikhuluma ngogesi namanzi, sikhuluma ngokwakhiwa komgwaqo, sikhuluma ngalokozana, sikhuluma ke. That is man. Kodwa ezulwini makubanjwe meeting ukukhulunywa ngawe. Buka ukuthi uJesu afanele ukukholwa lento ngizonika iscripture ilula kabi. Lithi iBhayibheli uJesu ukhuphukile waba ngako hleli ngako sokunene sika baba. Angithi mase kuthi wenzani? Akanxusela imvelo wenzani? Leli igama lokunxusela ukuthi ukukhulunywa ngani. Shuthi ma ezulwini okwazi ukuthi iTV yasezulwini kudlala wena kuphela. KwiTV yasezulwini iqoqa ngawe, kwiagenda yasezulwini item iyodwa, it's you. Lithi iBhayibheli engilifundayo ngilaze lakho lithi akazeli akalali. Yini indaba ulale ngaJehova uthi ulondolozo uIsrayeli akazeli akalali. Kusho ukuthi kwi-agenda kaNkulunkulu khona wena. uNkulunkulu iso lakhe aligeje. Lithi iBhayibheli amiso likaJehova, iso likaJehova liphezu kwabo bonke abamesabayo. Ezinye indlela every day, night in and night out, day in and day out. uNkulunkulu ubheke wena once wayikholwa loyo nto, your life will change. Uthi wenye indawo will never leave nor forsake you. Ngizama ngamandla onke ukuthi ubone ukuthi ubaleke kangakanani. Ngiyazi ukuthi imistake esilimazile thina isystem yomhlaba. That's why iBhayibheli lithi ningalingisi lelizwe. Thina sibulawa ama systems asemhlabeni. Sicabanga ukuthi indlela sicabanga ukuthi uNkulunkulu sicabanga ukuthi indlela esithatheka ngayo emhlabeni indlela esithatheka ngayo ezulwini. Wena ufuna ubuke around ha vele nje mina bani uzucabanga nezulu lithi mina bani kuwena. Utumile lapha ezulwini khuluma ngawe eksene mina ntambama. Uyitopic yosuku hlale xoxwa ngawe namanje khulunywa ngawe nje. Buka nje izulu likathende kanjani namanje likathendile ngoba uya so special. Izulu alikhohlwa. Akwenze uNkulunkulu kuthiwa akwenze uNkulunkulu ungangitsheli ngalona. There's nothing like that. Uyindlalifa. I know ukuthi thina as parents siba nengane yabo zibeningi boy boy makuzothe ekugcineni ugirl. Mase sivala ke ifocus eningi iba ku girl lo valile. Yabo? Boy ogcina. Izulu is not like that. Ezulwini is like when a word okhona. I used to say uNkulunkulu mayithanda akakuthanda qhathanise nabantu ukuthanda ngathi wena word okhona. Akakuthandi njengobani ukuthanda njengawe. Noma ke nishomaye uNkulunkulu angazi nifuna abantu nikhona nibathandekayo. So now uNkulunkulu lasifunda khona ke uze singaphuma eTexini uthi let us make man in our image according to our likeness. Lolu hlobo silikhiqiza la onesimo sethu esifana nathi ngqo oluzosifuza ngqo. Sifuna ukukhipha into efana nami futhi ezongifuza. Come on church. Into ezoba njengami ngqo. Umuntu uzoba njengami ngqo. Like myself, like me, like father, like son. Mangikhamuka kosathi fanele mayiqhamuka kube sathi qhamuka mina kube qhamuka yena. Ube ngisebenza ne right la bengizoqhubeka. Uthi fanele mathi mayikhuluma kube sathi kukhuluma mina kade kukhuluma yena. Yabo njengoba ngishumayela kanje umi ngenyawo Eliya. Uthi hey bhuti kube siyakwazi ukuboleka nama mic manje kwaso kwavala kwathi ohambile bengizocela imicrophone ngama mina ngakhuluma phambi kwenkosi uAhab imphambi kwami ngathi lalela nkosi Ahab ngicela ukukutshela la ngimi njengoThixo omncane osemhlabeni wathi izulu alizukuna for 3.5 years. Anifundanga le scripture wathi ngeke nini izulu for 3.5 years. Why said ngaphandle kose kusho isiyalezo sezwi lami uthi kose kusho mina ukuthi aline uma ngakasho ngaline wathi uNkulunkulu I live into my son ngayithanda boy you know who you are uyazi ukuthi unegunya neligunya kukunika selona uyazi ukuthi ukunika selona njengoNkulunkulu you have power ukubisha izinto zibe njalo you have power yokubudeclare izinto sikulalele. Somebody say hallelujah.
abafundi bakhe ngisabandleleni right la ka. I'm trying to shumayeza humors. uJesu ubiza abafundi bakhe abawu10 uthi ubanika igunya, somebody say igunya. One day masikhuluma ngeauthority kuyashiyana. Igunya igunya kodwa kuya ukuthi unike ubani. Ukuze ubone ukuthi igunya lakho lingakanani wobona umuntu okunikile. Mhla ibandla lazi uJesu ukhuluma kuLuke 17 kuLuke 10 verses number 19 uthi ngininikile igunya. Kusho uJesu uyazi ipower la akuyona iauthority uma unga understand. Ipower enkulu la eyokuthi nginike ubani. Ubuweight nesisindo seauthority usiqhathanisa ngokunikileyo. Maqhamuka ingane elingana nayo uthi hayi kulungulu uhamba uyithathe lethe sefrijini. Nayi kunike authority yayo angithi. Uhamba kanje uthi hayi so hayi uqalileke hayi ufake inkingeni. Kube sekuqhamuka ubaba noma umama ekhaya ethi hamba uthatha le nto lo yashisa sefrijini udle wonke. Kushiyana izisindo zegunya. Uma kusho umama niyabanga kuye efrijini kodwa makusho omunye enizalwa naye omncane enilingana naye nongaphansi kwakho uthi hambani uyothatha ushisa uthi hey wena umama uzoqeda nyanga enduku hey wena ubaba uzoqeda nyanga ngoba ukhuluma umuntu one authority nayo exercise authority yakhe kodwa igunya lakhe masibuka yena sibuka into ayishoyo siyabona hayi sizongena enkingeni la nithuleleni ngiyashumayela abafundi kodwa lalelani buka ke la uthi uJesu ngininikile igunya uthi wabiza abafundi bakhe abawu12 ngoba baba12 by that time wababiza abafundi bakhe abawu12 wabanikeza igunya phezukwa wonke amandla esitha yeka ke indaba yegunya check ukuthi ubani okunikileyo ukusubona leli gunya likhulu kangakanani check umnikazi walo check okunikileyo igunya mawunika uKristu akekho umuntu wakunika iauthority engalingani naye igunya linikana nomnikazi walo. Nithuleleni igunya lilingana nobani? Kuncane kusho kweni igunya lilingana nobani? Ukuze ubone unegunya lingakanani check ukuthi unike ubani. Sompisi my son I greet you. Umama akekho. Kuyahlaleka nomama apha mbizana umama izana apha. Nikhona nibathandeka. Phuma apha ukuhlukana phakathi kwenu. Nikhona bathandeka. Thank you so very much. God bless you. Igunya uzulibona ukuthi lingakanani check ukuthi ubani okunikile. Mawulunikezwe ingadlangadla lolo gunya elengadlangadla nani. You can't have igunya elincane kodwa ulinike umuntu omkhulu. Musuba neauthority kodwa nikhona nonkena. So now uJesu uyababiza ukuthi banikeze igunya phezulu kwa wonke amandla. Esithi hayi buyela kule verse lami buyela eTextini Genesis. Banikeze igunya phezulu kwa wonke amandla and uJesu ubiza abafundi bakhe. Into ayenzana. Uthi uJesu ngenzele ukuthi nithi nisemhlabeni. Nithi nisemhlabeni ni operate umhlaba ningawu operate njengami no operate njengami ngenze ukuthi makuvela nina kube sathi qhamuke mina anike sonto niyazi ngenze ukuthi makqhamuka nina kube sathi qhamuke mina ngenze ukuthi makusho nina kube sathi kusho mina because it's a delegated authority. Igunya olululelweyo walinikezwa lona. Nikhona lonke sontweni? Yeah, amaqhamuka nina kube sathi qhamuke mina, amakhuluma nina kube sathi kukhulume mina. Khona abantu abayi-exercise le lonto bayazile lo authority. Uyabona bengikhotha uEliya wayisolazi lo gunta inkosi nginikile authority. I have power and come somebody say amen. Hence uJesu mayisekhuluma uthene amadimoni niyowakhipha akasho ukuthi niyokhuleka akasho ukuthi niyowathandaza ethona wakhipha akasho ukuthi niyowathandaza ethona wakhipha manje. When you stand before demon awukhuleki u exercise authority. Mawusuqedile ukhipha idemon uyakhuleka uNkulunkulu. Mawuthandaza uNkulunkulu uyothatha iauthority mawusubhekene nedemon awuthandaza. Angisho ukuthi awuthandazi ngithe awuthandaza mawubhekene noNkulunkulu. Masiza umuntu ethi baba wethu ongcwele egameni kaJesu kithina uthi ngimi phambi kaNkulunkulu. Ungasho njalo ubhekene nedemoni.
Because uma uthandaza ubheke nedemon utwister iauthority. Idemon unikwe igunya ukulikhipha. kuNkulunkulu unikezwe igunya lokuthandaza kuye. Ingakho iBhayibheli likhulekani uNkulunkulu. Idemon to keep. So when you face the demon, you exercise authority. Phambi kwedemon. You demon, awusi baba uthi ongcwele ngiyathandaza ke nalo ke Nkosi leli demon selikhona. Hawu baba ngiyacela awulikhiphe phela. Athi Jehovah, you don't understand your authority. You don't, it look like you don't understand your authority. I'm showing you no thandaza ke meseni phambi kwedemon. I said you'll command them. When you face the demon, you say in the name of Jesus Christ, you spirit, I say to you, go. I like it, my son. You understand your authority. Masubhekele Nkosi angilutho. Angilutho, I need your help. I surrender all to you. Kodwa Nkosi ngubani mina? Ngibambe ngesandla sakho. Then you face the demon. You change face like a lion. You command the sickness. You command poverty. You command demons. Somebody say hallelujah. And somebody say authority. That's how you operate in the kingdom. Those are kingdom systems. The challenge that we have ebandleni is not that we are failures. Asikhonde ngoba siyahluleka. Ukuthi challenge asinalwazi. Uyabona enye into ayifihla uSathane ufihla into eziwu2 empilweni yekhona. Okunye akanandaba nakho. Okunye history, your identity. Ukuthi ubani. And secondly, your authority. Mayibambe nje lo wafaka ithunzi elimnyama kulonto. Hayi ke asana nkingi. Two things. Who you are and what authority you have. Make this step lonke ekholweni usukelwe waqeda. Bafihlele uba ngubani. Lento uthi ubani ukuthi wani uNkulunkulu ubani kuwe wena ubani uNkulunkulu. Yeah, the two. Ufuna umenza uNkulunkulu ngathi uyabona ufuna ukumenza uNkulunkulu sangathi yini? uNkulunkulu ufuna uvele amenze ngathi into yokumsonta. I don't know what it is to listen writing. Ngiyasizwa kona siuzima. Kodwa ngizosizama. uNkulunkulu ufuna nje kube sengathi into yo esiso usiyamsonta uNkulunkulu. Of which is good. But the challenge is kube sengathi that is our position. Sekuphelile. uNkulunkulu ufuna somculela nje. Hambani good ngiyabonga hayi. Asana uyenza ucula futhi. That's not that. We have relationship. Into ehlanganise thina noNkulunkulu ubudlelwane. uNkulunkulu ukuthanda noma ungaculanga, ukuthanda noma kodwa nithule esontweni ngiyashumayela. Because once senze mistake bafowethu, saba nabazalwane abangalazi igunya labo, nabangazazi bangubani. Njalo mangikhuluma ngalento ngikhohlwa ukwenza le example. Ngoyenza uJesu sabuya. Uyabona ekhaya owesona mayikuphi? Ufike kande imuzi wenza yonke into. Thenga ama TV, thenga osofa. Nkosi misiyakubusisa ngabantwana ne? Mawu akunike grace usitha ngabantwana bakho. Umntwana wakho nomuntu ovakashile ngicela ungasebenzisi lo example ngiyabonga manje nomuntu oyivisitor ofika namhlanje for the first time ekhaya abafani. Singahlala in the very same room kube ne TV la endlini ngicishile mina mnikazi womuzi TV ngicishile ayidlali mafisi sanibona ta ungahlala la yonke into yakhona nje ulinda instruction ungahlala la kuphi la yeah
hayi ungakhuleka nje ungayikhipha necathulo lezi yeah we slave usho lezi yeah hayi nje uhlala relax nje khuleka awula yeah singakwenzelana uyayidinga into ephuzwayo ingqondo ithi juice ubuye ha sezothi ngifika nje sengagamela juice la ekhaya sengagamela juice hayi noma amanzi kulanke asikakunika ujuice angazi angifuni ukunihlufa aningahlufa ekhuleka ulambile you compromise usuthi with stranger bangakwenzela abantwana something khulekani ithi inhliziyo maye Nkosi ngafa indlala uthi sengqena nje ithi ngifika nje sengizo ngiyagagamela ngisafika nje then you sit down here TV imnyama anti kudlala World Cup manje uyacabanga ukuthi ish khona igame othi uyabuka isikhathi sengishaba abathandi bebhola ne ayisekuneno yes awuloku kwenkwe ayangena igame i-remote nance screen nasi futhi uyayibona ukuthi on nali lambe libomvu uyalibona Samuel lo gesi ukhona le TV ingadlala noma yinini ish kodwa manje halala kuthi kwinqi few minutes later kuvela kufika uboy wala ekhaya eyiphumela crash no park iwalk yakhe ayifani hlobo uthi ngena nje mayifundise kahle sanibona yeah baba yeah mama yani siyaphila into ayijahile nje akanamsebenzi nanto eyiningi uzothi efika nje abe indlela yokusala kuhlala kusofa niyabazi kahle uthi efika nje kimbrili kusofa thatha ubhaka wakhe qire hey thatha ubhaka hambe uyobeka ekamereni nakho uzogudula kanje ujahile afika ubeka ngokusheshsha abuye qile uzothi efika akadingi instruction uthi efika bethatha remote akade uhleli phambi kwayo wena the church must say hallelujah somebody say hallelujah uzothi efika bethatha remote akade uhleli phezu kwayo uhleli kanje yena uhleli kanje avela thatha remote athi efika nje qinqinqi angazi sebe 301 afaka upopa zothi sika badlala kabili opopayi nange ebheke efrijini badlala kabili opopayi nange ebheke efrijini uyavula efrijini uthatha ujuice uhlala phansi uthi uyambona khona manje evula ama-chips enyama uyasneka hlum uthi popcorn ubuka i-TV hlum uyaqaka wena ulambile ufile yazi ishaya naphi lo mntwana ubambe into ethi okukababa nithuleleni okukababa somebody say okukababa uthi lalela into engenza ngibe nelungelo ey'ntweni kababa izelwe la ubaba nami sinomhlelwana bokuzalwa if lalela angisona stranger, angisona servant, angisona slave. I am a son in the house. So into zala ekhaya sami. Somebody say okababa okwami. Somebody say okababa okwami. Hlalani phansi. Then what devil want? Devil want to leave us njengalo mfo inqale ngayiqaleni. Even in our father's house. Athi uNkulunkulu ngake ngayizala ingane kodwa angiyibone ethithisa ukudlula le. Baba ngicela ukubuza ngaqheluka qheluka. Ngicela ukubuza ngahlehla ngathi
The Bible says, iBhayibheli lithi ngegama lami, no, before that one, lithi noma yini niyoyicela kuBaba. Lithini iBhayibheli? Eniyoze njani? Noma niyayazi noma yini? Noma eniyoze njani? Wayeseqhubeka iBhayibheli lithi egameni lami kuphi? Akakazi uye kumuntu uya ngegama lomunye othile. We grew up emakhaya. Bekukhona nje imizi sazi no baba ba street who does not just ongeke vele usuku uyokwenza noma yini ufune noma yini kuyena. So buya nje wena uyingane uthi baba nje ucela ukuboleka isanda. Hey. Ahla tosama iphumule nina niyayilahla izinto. Ngingane nje nginika isando sami. Cha baba befuna uqonqothela ipali lethu lebhola lapha. Hey! Iphuma into zami like. Sibuye emuva singaziphathanga. Uyazi sishayene igama lethu. Andithini sicela usiboleka basifuna ukuqonqotha. Uvela ubaba la ekhawune relationship nobaba walapha. Mase kungaphumi ubaba la ekhaya athume wena. Athi awungiyela kubaba ubani lapha. Ufuna ngibolekela ispade. Umbolekele nesando. Same sando as I add spade. Musuya lalela nayi ki mistake ongasuyenza. Ukufika lapho uthi baba sanibona ngicela ungiboleka ispade. Ama results azofana nalawa. But it's another story mawusufika usizothi sanibona baba njani. Ngithunywe ubaba umbuyazi. Uthi cela umboleke ispade nesando. Before kufika into ethi no, ucabanga ubudlelwana nabo. Aphinda uthunywe ubani uthunywe ubaba. Uma esukuma kaniki wena isando nespade, unika ubaba esandleni sakho. Anikho. Njobe ethatha ispade sakhe angavumi naso. Athathe nesando sakhe angasidedeli. Asibeke esandleni sakho akaniki wena. Unika ubaba okuthumile. Uyazi wena ulekelelwe yini? Ayanikho sothi. Ulekelelwe ukuthi uthe ufika phambi kwakhe wabiza igama. Lento uyifuna egameni. Anikho ningizwa nhlobo. Lento uyifuna egameni luka baba anobudlelwane naye. Njoba uJesu ethi noma yini enoyicela kubaba egameni lami uyabazi ubudlelwana nabo nobaba. Uthi noma ubani oyofika athi baba egameni lingathi hayi likambuyazi, hayi lesonto, hayi lomzalwane, in the name of Jesus. Noma uthi uNkulunkulu bengazukunika kodwa ukhumbula ubudlelwane necovenant ayenze nekhaya. Kanda uyithola egameni lesonto negama lakho. Oyoyithola egameni kaJesu. Now ke buyele emuva. Now ke uNkulunkulu ukuthi God said let us make man in our image. 28. Awunginicheck niyezwa kodwa khona. Ngithe uNkulunkulu isitha masilwa silwa nani? Identity and authority too. Somebody say amen. Ulwa negunya lakho nokuzazi wena ubani your identity. Njalo sithi afanele sihlale sifuna ukwenza umuntu ongena lo yena. Uyabona isithi amasima sikusitha sisithi ukuthi who you are. Kusabathe sithi ngavumi. Ningamvumi. Meke wayiqonda ukuthi ubani sifile. Iminyango yovule kungaka uzoqhamuka ivule yona njenge sliding. I was just thinking, is it the same God really? I was hamba no Petro, no Apostle, no Elia, no Elisha, no Joshua, no one. The big answer is yes.
Uyelo? The big answer is yes. Oh, why ingafani? Then the answer will be yini engafani? Sibona indlela osebenze ngayo uhamba nabo nendlela osebenza ngayo uhamba nabo. Uthi do you know uNkulunkulu ofair? Kune level abafika kuyo eningakafiki kuyona. uNkulunkulu singeza noma yini noma ngubani, provided umuntu efinyelele kwi-revelation yokuthi ngingubani kuye naye ubani kimi, nawuthi yini engimnikeze yona, ngoba sibanga into eningi la, sibanga authority ne-identity. Then God blessed them and said, God, be fruitful. And the first thing bazalwane bami that is going to shock you, this is for the first time uNkulunkulu ekhuluma face umuntu. First time. All along uNkulunkulu wa face imvelo, waqeda uNkulunkulu wa face yena. This is the first statement sokuqala nqa esikhulunywa uNkulunkulu esisa kumuntu nqa. You go and study the word, you'll see. This is the first statement ekhuluma esebheke ngakumuntu ke manje. uNkulunkulu bengakazasho lutho kumuntu all along, uyaqala ukukhuluma la. Zwana mayiqala, God blessed them. The first message anike esontweni somewhere. The first message ekhulunywa uNkulunkulu eyibhekise kumuntu i blessing. Hallelujah. Faka isiZulu mhlamba abanye ba nolimi phela luyashada kulona lo silver. uNkulunkulu wenze njani? Wazibusisa yena. Wabusisa imvelo. Wenze njani? Listen. uNkulunkulu akambusisa umuntu ebebhekele ebheke nature. Ebebheke wayibheke ngakuye. A first message eyaya kumuntu isuka direct uNkulunkulu. Izwi lokuqala ngqa uNkulunkulu alikhipha leya kumuntu leli. Engakamthumi. Manini nina nihlangane noNkulunkulu esethi lima lensimi ningadli nihlale kudume lokho nje ungadli kuzo zonke izithelo izwi lelo liphakathi nendawo nemessage elokuqala nqa awalikhuluma kumuntu engakasho ukuthi lima engakasho ukuthi gadi insimu engakasho ukuthi ithambo lamathambo ami engakasho ukuthi ungadli kuzo zonke lezi zithelo ekhona dlala ngaphandle kwesithelo esiphathi nendawo engakakhulumi ngazo zonke izinto imessage yokuqala uNkulunkulu wayideclare wayikhuluma phezulu komuntu. He spoke the blessing. Do you know? Isibusiso la asikhishwanga enye sakhishwa uye qobo lwakhe. God bless them. Listen, immediately eqeda ukubabusisa uNkulunkulu baba ngabantu aba blessed on earth. Ngizokushumayeza ke manje into ethi umyalezo wokuqala ngiyazi ukuthi ngendlela abazalwane bami esesixakaniseke ngayo sesakhohlwa ukuthi izwe lokuqala lakhunywa uNkulunkulu phezulu kwethu lalithini. Uyabona maqhamuka into umuntu ekhuluma lolozwi izwi lokuqala nezwi lokugcina likhulu kakhulu. Yabona uNkulunkulu wenqaba uthi engakamniki umuntu ama duties, wenqaba uthi engakamniki umuntu ama duties akhe uthi amnike wona engambusisanga qala. Blessing is the first word elakhunywa uNkulunkulu phezulu komuntu. Do you know umisitha silwa kuGenesis 3 siyo attack umuntu. Si attack umuntu ngenxa yokuthi uNkulunkulu sekhuluma isibusiso phezulu kwempilo yakhe. Uma isitha sizophuca umuntu iauthority negunya lakhe nezwi elikhunywa uNkulunkulu phezulu kwakhe phakathi kwezinto abezenza uSathana gqabha eswini ngoba lonto namanje akakabi happy ukubona ibandla nabazalwane who are blessed not by God. David does not rest. Once he sees the blessing he fights because the first message ufuna sikhonze sigqwalile. Yazi ngithuliswe yini ngoba aningangizwa ukuthi
uNkulunkulu wababusisa wenze njani? uNkulunkulu wathi kubo zalani nande, be fruitful. Fast ngisi manje. Asifuni zalani. Okay, then God blessed them and God said to them, be fruitful and multiply. Fill the earth, subdue it. 3, have dominion over the fish. There is a dominion there. Subdue there. Fill the earth there. Be fruitful there. Multiply there. Blessing there. Package. Ukhunye uNkulunkulu umuntu akaqasha istep esiya phambili. I know ukuthi sonke masicabanga sicabanga uNkulunkulu ovela wasinikela kuSathane. Abantu bathi nakho kuwe emhlaba. Wathi uNkulunkulu Jesu nakho kuwe emhlaba. Esho kuSathane fu. Wayisifumbela ngoSathane. Sinjenje uyena uNkulunkulu wavela wathi nakho kuwena emhlaba fu. We have never think of God blessing your life. We have never seen God akaze umbuka uNkulunkulu umbona njengoNkulunkulu owakhuluma owayaleza isibusiso njengezwi lokuqala phela kwempilo yakhe. Uyabona mangama phambi kwabantu la abakholwana abaconvinced ukuthi izwi lokuqala laphuma emlonyeni kaNkulunkulu ngami lathi I am blessed. So ke angizokuvumela enye into kodwa nikhona nibathanda kabi. Lalelani bazalwane abasindisiwe. uSathane eGenesis 3 ubese late. When ushithi focus womuntu ofike late uzulahla umuntu ofike eqala. Utheni uNkulunkulu ofike eqala? Utheni uNkulunkulu I am blessed? Uma ufika uSathane ezolwa nawe noma ezokwenzani, the devil is too late. Somebody say devil is too late. Mangafika any person here and say to you kunamasatma and said don't worry, ngizohamba nawe kumasatma ngizokuthengela ithikithi ayikhotha bazalwane, ngizokuthengela ithikithi lokungena khona and don't worry ngizofika ekhaya ngizokuthatha khona and go with you. Aku-applyelanga nje umuntu ukunika i-offer uthi uzofika nguthathe ekhaya sohamba nawe ngizokuthengela ithikithi lama VIP uzobehleli la ku line number 1 and after that don't worry full stop. Ahambe lo muntu, you say yes sir, amen, I'm playing, thank God, praise God. Immediately etephuma nje bengena omunye emva kwakho ebezothi kuwena lalela ke, hey ngiyakwazi ukuthi vele wena u-afford ngeke ukwazi ukulunga kuya kumasatma yazi ngeke ukwazi ukulunga kuya kumasatma ne-transport okuya khona awunayo. Ne-transport yakhona yokuya khona awunayo. Ngiyazi inhliziyo nje ethanda kodwa ngeke ulunge, awunamali, awunenkosana yakhona nento yokugqoka uzubana kanti uyikhavile loya. Uthe don't worry nge-dress code ingakimi, don't worry ngama-meals angakimi, don't worry nge-transport ingakimi, nithuleleni bathatha kuyashumayela, don't worry ngethikithi lingakimi. Then after that kuvela kufika omunye umuntu azokhuluma i-opposite yalonto. Awunayo into yokugqoka, awunayo imali yokuya khona, awunayo imali yokungena yethikithi, ukhohlwe i-offer ephuma eqaleni, usuyahlala isikhwebo manje ufastet na ngayi imali yokumasapna, angayi imali yokuyo, angayi imali yokuthi, angayi imali yokuthi. How ulahleleni izwi laseqaleni kanti nayo indlela yokuresponda uthi akhuluma mayiseqedile uthi mana kusuqedile uthi musiyamtshela ndelana nalana. You are too late ngoba okade phuma la ophumela uthi uzoprovide zonke idingo zami according to his riches in glory. Somebody say hallelujah. Somebody say I'm blessed. Singasho noma yini sothandaza Nyanga mayifuleke, Nyanga mayifuleke. Masikhuluma nomuntu olocked leya ongayazi identity yakhe, ongayazi nento ayinikiwe. Somebody say amen. Bazalwane, this is my own research and kuleyo khona ngisho manje anginankinga ngisho ngafika umuntu ashente ehlweni mhlawumbe ngiprove wrong noma right. I've discovered two umuntu was all languages.
alanga ke onke ama languages ala kumuntu onke ngisho onke akhulunywa ngesiphutukezi sila kwena wena awulukhuluma ngolwazi wewe no I'm sorry angathi ongalazi alikho ngenalo uthi challenge esekhona awukakafiki emhlabeni la kuzotrickerisha okuzoqhunyiswa khona awukwaqondana nabantu abazo qhumisa le yanto ekhona kwena ulima lwehle alwehlu ulimi kwathi awusangena isiphutukezi nasi no how many of you abayazi abanye omunye uma ngashintsha iprovince wamba ohlala eJohannesburg ahlamba abanye bayithola o privilege ukuthi bahlaliswe phansi kuba methi me no laba bantu bavele bakhulume around you. They don't teach you, they just speak around you. Kupa matevana ngiyadumedisa kanti mitse oramrana Jesu ngingwana wamadimo kipulisitswe kanti they just speak, you just keep quiet. The more they speak ukhona kuya ngokuya kodwa ngithule ngiyashumela kuya ngokuya unfoldeka something that is within you into vele khona ngaphakathi kodwa ngithulele nibathandeka nikhona nibazalwane bami uma wakho nje ukhuluma isiZulu ukhuluma isiXhosa ukhuluma ngiyazi we are mixed here. There's Xhosa language, there's Zulu language and stuff. Do you know why are you speaking Zulu? Do you know why are you speaking Xhosa? Do you know why? Ingoba nje wathi umuvula amehlo nje isiZulu sakhulunywa strong ukhona strong Xhosa sakhulunywa strong saza sanyakaza isiXhosa naso la saze sanyakaza isiXhosa naso ngoba sikhona sila ukuthi bekufanele kube khona umama ozosikhuluma asinyakazise lesixhosa sila asimemezela sikhulume size sinyakaze lesi isiZulu besivele sikhona ukuthi umama nobaba kanti beqhubeka bekhuluma bebenyakazisa isiZulu naso alalala abafikanga naso abavulanga ingqondo basifaka basinyakazise sikhona namhlanje I'm anointed nizontshela ke nesibusiso sinjalo asehli ukuthi sikhona kusuke kufuneka abantu abazosinyakazisa namhlanje joynyakazisa into onayo. Somebody say I am blessed. And somebody say, I am blessed. It is inside of you. It is inside of you. I'm here to stir up what is inside of you. Lendila iyakwazi ukuhlala ube isiZulu strong iyakwazi ukuhlala njengenzika inzika into ekwazi ukuhlala phansi la kube clean la ngenhla amanzi mayinganyakazisiwe bazalwane akhanda inzika uthothi thina sasikhandi sasikhe emfuleni sasikha kancane anihlupheka ngani nesi ngenibona sikha kancane senzela kunganyakaza inzika phansi. Kodwa kufuneka abantu izwi likaNkulunkulu nomoya ongcwele umsebenzi wakhe ithi ushake kuze kusukume lento ekade yahlala phansi. This is the first word. Lento yakhulunywa early wena dala uzalwa nje khona ilo manje ingakho uma ufika uKristu uzonyakazisa izinto ukuthi uthini kuJeremiah uthi kuJeremiah ngingakakwazi ungakangazi uthi ungakangazi ngakwazi angithi uthi ngingakakubumbi eswini uthi ngakwazi usethi ungakaphumi esizalweni uthi ngakungcwelisa
uthi ngakwenza umprofeti, hayi thi ngizokwenza manje. Uzalwa nje uyileya nto ngayikhuluma ngayiqeda. Yabo lo hamba yofuna ukubamba ikhandla ethi hayi wena akuyena umuntu uprofeti akuzukufika manje. Yinto wathi uphuma esizalweni ngasuvela uyiqedile. Manje lelizwe malifika lizokwenza lizonyakazisa into. Never ever ungadlala uSathane namademoni, you are too old for that. Umsebenzi wenze lenkosi is to nyakazisa what is inside of you. Unfortunately, you need to believe this. God blessed me. It's something that awukwazi usufikile eKristu uphinde futhi uyibale kanye nabantu abangekho blessed. Paul yini umsebenzi kaKristu? Because the best way to undermine cross ukuthi zonke izinto isiphambana zayizoyi esasizoyisebenza empilweni yakho uyiphike ezinye. Then you are undermining cross. I've never seen people bephika umsebenzi wesiphambano. Isona you say hayi Nkosi yami nangu lo baba edlala ngami ngibusiswe nje mina ngoba phela ngiyazi mina kwashiwa kudala ukuthi into zami zemnyama angazi umnyamani manje. This is the message of Antu Ibamba. Yabona bazali mase ngafunda ukubamba imessage yokuqala eshiwo uNkulunkulu then close door. Anyone who will come to church we are too late. I'm trying by all power to make simple examples so that you ngizokufaka kule nto moya ngcolaisho. Then the devil is too late. Uma Satan we are too late. You're too late. God bless them. You must believe that I'm blessed. Because the challenge with the current church, inselelo esinayo ngebandla lamanje, ama rights abo, namalungelo abo, namagunya abo afihliwe. Ngangisho khona like how is my Bible? Ngicela ungiphela khona mhlava. Ngithanda ukwenza example ngeBhayibheli lencwadi. Listen. Njalo like ngihlale ngisho uNkulunkulu mayikunikeza impilo. Mhla uJesu efika nje ukunikeza so. Mhla uJesu efika uthi mina yabona mangunika so. La kuna 66 books. Akithi? Amen. Nalokho bengakaveli ngapha. Yeah, kuna 66 books. 66 books. When I give you this, with me, kukhona abantu abavana bathathu uGenesis. Basebenza hayi sengiyabonga. Engamthola uGenesis. Athi uNkulunkulu kodwa yazi bengakunika uGenesis mina bengunika iBhayibheli. But no Genesis is involved, included. You don't choose what you like. Uthatha yonke package. Awukhipha okuthile usiyeke okuthile. Isimanga nasi ukuze wazi ukuthi khona la i-responsibility yakho uNkulunkulu ukunika kanje athi mi umsebenzi wakho ukuphenya la. Le example ngoyenza uJesu azabuye then uhlangana no Genesis kuye ukuthi uphenye wafika phi kungenzeka uconclude hamba utshela abantu hayi uGenesis bazalana ivangeli uGenesis kanti isilinganiso sokuphenya kwakho mhla uNkulunkulu ekunika wakunika ipackage uthi uyahlangana nabanye bathi ngisho ukuthi hey khona abantu abahambe noNkulunkulu uthi uyahlangana nabanye bazokutshela indaba in the very same book at khona uExodus uthi uphuma phi wena ugcine eGenesis kuyaqhutsheka mntana khona noExodus ngicela uvele ngiskiphe ngenxa yesikhathi lalela kephu uthi uyavula bekutshela abanye kukhona uIsaiah kudepend ukuthi how many pages owavulile entweni eyinikiwe kungenzeka futhi uzufe uthi akukho lutho ngoba wakwazi uphenye lutho enye into engayithandazela bazalwane ngathi baba ngiyazi ukuthi ngumuntu ngisemhlabeni kodwa ngiyawucela umusa ayikho into engangikhathaza njengokuthi ngiyofika ezulwini kuma kuvela ukuthi ngangubani
ngingakaze ngise ngithathe ngisha ama steps awu10 ke ngcono out of 25 ento ongakufanele ngibe yiyo athi uNkulunkulu uzala ngizokukhombisa eshalofini lami ukuthi wawukade ubani on earth. Athi look at you. Ngithi ngibuka into engiyiphilile is totally opposite yento ongakufanele ngibe yiyo. Athi uNkulunkulu that was you. Ukube waba obedient, ukube waphikelela, ukube waba uthi yabona mhla ungalaleli wawulahla leyo yaphathi leyo. Ube wangilalela lapha ngapha kwaba nje. Ukuba kuyaphunywa ezulwini wangayicela ukuyiphumela manje akuphunya ngenile. It's one of the painful part engafuni ukuze ngisondele eduze kwayo. Futhi angiyifisela umuntu. Listen, that's how life goes. Masifika Kristu. Udepende kumfuni. Ingakho depende kumfuneni. The more you seek the Lord, the more you pray, the more you believe the word, the more we are now opening pages of the Spirit. Uvula ama page kamoya. There are people who know Zachariah. There are people who knows Malachi. Depends. Khona abantu mabehamba nawo bahamba kwi dimension. Bahamba ezingeni lokumaza uNkulunkulu to the point of Zachariah, of Malachi. They will tell you uthuma Genesis no Exodus but emntana ufihlakele there is abehluleli, there is the Deuteronomy, there is Judges. Usangane uphele endleleni at we fly higher, we can continue. There are kings and first kings and second kings, there are first Samuel and second Samuel, there are first Chronicles and second Chronicles. Usangane uthi no, there is Ezra, there is Esther, uthi uyasangana and there is Job. Somebody say hallelujah. Those are dimensions of the Spirit. God the song is got the same book. Ungasucabanga ukuthi uNkulunkulu kanti uNkulunkulu kunike ipackage, ivangeli package, ivangeli package, ivangeli package, ivangeli package, ivangeli package with everything you need. You continue to open your pages. Njoba sizohlangana edaka khona sizosonta ntambama. Khona akulona isonto la ntambama lena. Sizovula ama page. Uthi inkosi khona la ngakaze ngifike khona. Ngifuna ngizoqaqeka izinto ezilanga phakathi ke menithuleleni bazalwane. Lalela. Ngifuna ngizoqaqeka izinto ezilanga phakathi ke. The more njoba ngishumayela nje, this is what is happening in your spirit. Uma sigcina ngala ila khona lithi iBhayibheli sesifike esiphelelisweni nasebhodeni obupheleleyo kuKristu. Nikhona nibathandekayo sifika lento ethiwa i-fullness of God. Do we have church here? Gospel is not about Romans 8 verses ngiyabonga mhlawumbe. Elakho iBhayibheli mhlawumbe. Oh. Thatha uduma. Verses number 31 ungafunda verse 1. Doso ngishumayele ngaye kanti doso ngithi take verses number 32. He who did not spare his own son, but delivered him up for us all. How shall he not with him? Somebody said with him. Kulman, somebody say with him. How shall he not with him also freely give us all things? Your Zulu version. Sengizofuna nje asifake nesixhosa lapha sibefe bafethu. Nalokho sikwita izanje ngolukhusa. Yena ongayigodlanga and into esisho kancane ngeBhayibheli lesixhosa. Yena ongayigodlanga eyakhe indodana. Kepha wayinikela ngenxa yethu sonke. Niyayibona lo part?
Na iphathe ngilanda kule verse. That's one of my best verse. Yabona le verse like thanda ukudlula yonke into. Kungaba kanjani ukuba angasiphi khulumani angasiphi anifundi la kufundeki lapha angasiphi nini kanye nayo na angasiphi futhi uKristu mhla efika empilweni yakho wafika nakho ukube senibadala bengizokhipha istatement ukube senibadala senibadala ngiqinisile bengizothi masithandaza so singakhulekethe izinto zehle yabona manje sengithilo njalo ngathi yazi qale masithandaza so singakhulekethe izinto zehle sike sithandaze ethi izinto zambulwe angisho ngashi yehlo ngasho phela sokuzawajwayeleke nawe usungaphatheka kabi ungasasho lokho dazahle into zami Nkosi kulungile understand ukuthi wena uNkulunkulu sezulwini that's fine singalwi nakho konke but okwazi ukuthi uma isesebenza uNkulunkulu ngempela uNkulunkulu uzokwambula izinto ezilanga phakathi ngoba that day umukela uKristu wafika nayo yonke into oyifunayo ukuthi silinganiso sokukhula kwakho awukwazi ukuthi unakho konke Galatians 4 verse number 1. Awona kuyasiza ufunda iBhayibheli kunabantu unabashumayela yabuza umhlavu use right ukuthi kuya ngaye ngabudanga ngaba usafunda kufunda. Listen verse number 1. Kepha ngithi ngesikhathi indlalifa iseyingane khulumani indlalifa iseyini lithi iBhayibheli kepha ngithi ngesikhathi indlalifa iseyingane zwana kayihluke ngalutho encekwini zwana ke kodwa ukhiye ingane iyinkosi yakho konke for isingisi sokwenza ube right kakhulu ake kuphatha uXhosa abafethu la kwasimzame phela naye anti ncishwelani bamba mic ke sana awusho limi lwakho lakithi ngapha lokho verse 1 ndithi ke indlalifa ngexesha lonke engumntwana ayahluke nganto kumkhonzi nakuba inkosi yento zonke inkosi yento zonke somebody say amen yeah mana into ayifaka la manje isixhosa njalo lesi ngani konzakalani lapha kwaXhosa manje lesinjani lesi manje lo mcimbi makhe ndiubeke ngolu lo mcimbi makhe ndiubeke ngawuluhlobo unyana oyindlamafa uphathwa ngesicaka uphathwa njengesicaka logama esalulo mayisalulo semncane maye kimi nakuba zonke izinto zize zakhe ngicela somebody say hallelujah nakuba zonke izinto zize zakhe zonke izinto ezakhe kodwa uphathwa njengesicaka lalela keyword logama aselula because usesemncane akakazazi into zakhe nama benefits akhe ubonakala ephathwa njengesicaka he walks like a slave he speaks like a slave uhamba njenge-slave ucabanga njengesiqila ucabanga njenge-70 nje kodwa zonke izinto zala ekhaya zakhe kubamba nephi inkinga ikubaba cha inkinga ukuthi yena uselula still a child so he said it's an end challenge maturity challenge Pumani ke fani ngisi hayi isixhosa siyalo now I say that if the air as long as akusho that hair nina ngathi uyamfihla kancane loya age ongomkamisi kakhulu now I say that if the air as long as he is a child somebody say as long as he is a child does not differ at all from a slave
But lalela ke key word lapha, as long as he is a child. I-child akhona ukuba neminyaka emincane. I-child ukuba nolwazi oluncane. We grew up kwaZulu thina. Ngapha kwaZulu ngicishe i-culture yethu ngeke ngafana ncane. Uyabona uma wenza into kubonakala ukuthi unolwazi lento engaphezulu kweminyaka yakho. Kuthiwa imfono umsuyindoda. Akusho ukuthi usumdala, kusho ukuthi umatured. Akusho futhi nge-maturity ngenxa yani, kusho ukuthi utholakala unolwazi ebese ngalinde ethi ngaphuma kuwena. Umuntu akakhulu nge-age, ukhula nge-knowledge. Hayi futhi ukuba iqamfuza, ngisho i-knowledge. Ngisho i-knowledge, ngisho ulwazi lwamalungelo akhe, azama-rights akhe, azigunya lakhe, azukuthi ubani. Now I say that as long as he is a child, the Bible does not differ at all from a slave. Differ at all from a slave. Though he is master of all, not master of some, master of that is our, this is the challenge. Ngohlala lapha phambi kwami uhlelo master bazo zonke izinto zikaNkulunkulu. Khuluma ngesingisi shona uthanda I'm a master of all. Lento fanele iqale ishunyelwe njengoba ngisho ukuthi inyakaze lento fanele siyinyakazela ngaphakathi ngoba hayithi siyayehlisa ikhona. Manje bekufuna umuntu ozoyihlokoloza. Angizoshumayela ngizonyakazisa into nayo lapha phakathi. Uyabuza omnyaka ngithatha mhla uChrist efika nekuwe wafika nayo. When you complete uphelele uJesu wakunika yonke into. Hence akekho umuntu ofika amaphambi kaNkulunkulu kodwa mina uNkulunkulu kodwa mina Jehova ngakade wadathi uNkulunkulu. The problem was you. I was praying for something earlier. I was praying for something and I told my wife I was praying for something and get radical pray. When I'm praying and the Lord said to me, no, this is not a problem at all. I said, what, Lord? What is not a problem? What the problem is here? It's your faith in my word. But it's no longer, this thing is not a problem. But the problem is ungakholwa izwi. Wathi yabona manje ashintshe item. Asithandaza ukuthi ukholwe izwi lami qondana nalento. Ngoba uma ukhuluma, uma uthandaza ukhuluma ngalento, you mean this thing inkinga, ayona inkinga lento, ifaith. Then I started to change my prayer and upgrade my level of faith. What now we are talking? Because God does not have a problem with devil. Problem of, not with, problem of devil. Akana inkinga kaSathane at all. Ninayo? Uthatha unayo lutho. uNkulunkulu akasabatha uJesu wami. Kanti ngitshela abazalwane lapha ngeke uzomusa uNkulunkulu thawo. Njalo uJesu uma ekhuluma nabafundi bakhe ube rebuke ungakholwa kwabo every time. Akazathi kodwa Sathane kodwa Sathane yini einganeni zami kodwa zenze yazi Sathane yathi ukuthi uyahlupha wena. No, akazabe ne-frustration kaSathane throughout uJesu ube nenkinga yongakholwa kwabo. Njalo ngisho kunyakaza istorm ngisho bethi bayafa avuka uJesu athi awukodwa nisuka yini ungakholwa wazi wathi kwenda awukodwa sizukulwane esingakholwayo kuyoze kube nini nginani. Esho kune challenge eyenziwa uSathane phambi kwakhe. Kuyoze kube nini nginibekezelele. Yes. Usho kune challenge eyenziwa uSathane phambi kwakhe. But akakhulumi ngoSathane. UJesu akazabe ne-frustration kaSathane. Go and read the scripture. The whole precious scripture akazakhulume ngoSathane. But the whole precious scripture ukhuluma ngakholwa kwethu. Wakhuluma nge-little faith, wakhuluma nge-no faith. Wakhuluma nge-great faith. I'm right? Check the scripture. Close. Zoom. Just oh, when Satan buyele emva kwami wayimrebuke lapha. Emrebuke kuPetro. Buyele emva kwami Satan with authority. Njalo bebheke noSathane bekhuluma igunya. Akazabe ne-frustration. Ube nenxaki yebandla lingakholwa. Amen.
nezinto yabona bafethu thina we are crying sicabanga oh God, why we are not fair, God, why not me, why athi God. No, the problem ayikho la ikhomba khona, your faith. Ngoba lezinto is inside of you. The problem are we release. When we pray, when we fast, when we believe God, when we study the word of God, when we worship, somebody say amen. Tell your neighbor I'm blessed. Shono Guema, Shono Tan, I'm blessed. I'm closing. Shono Tan, I'm blessed. I'm closing. Shono Tan, I'm blessed. You are what? Singayivumele lento usathane sikhonza ibandla elivelele alibeke nje ngaphansi kacarpet alenze kuthiwa ngapha emakhaya udomete. We must know ourselves. Sizindlalifa. Inkosi isiphe konke. You'll be shocked. Okay. Awungidisplay ivesi umoya ngcwele yakudropha nje. Incwadi yabasefeso I think Ephesians chapter number 1. I want to believe verse number 3. I want to get season and ukufunda iBhayibheli. Umoya ngcwele vela drop nje ivesi. Awuyilipela. Bese Jesu sengichome kangaka ntakulona. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who did what? Who has blessed us with every spiritual blessing. When? In heavenly places. Where? In heavenly places. Kuban. In Christ. Listen. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us, past tense, blessed us with every spiritual blessing. Every spiritual blessing in the heavenly places. Where? In Christ. Faka isizulu. Sikhulume iBhayibheli leluze. Ngifuna nibe iBhayibheli fully. Ningabi emotional. Makabonga uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu, ngiyambusisa umuntu ongilukisela iscreen. Makabonga uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Osibusisile. Owenze njani? Ozosibusisa. Ozosibusisa. Owenze njani? Osibusisile. Ezulwini kubani? KuKristu. Ngesibusiso sonke sakomoya. Hayi uzokwenza lento uyenzile. Mando olis kobri ukazupre endas kobasha. Uma ngimila bazalwane bami ngidlala ngimi kwi position ngimi kwi position ye priesthood. Standing here as a priest of the house and say God bless you. Into engiyenzayo msuke ngitriggerisha into vele uKristu ayenzileyo. Come on. If I say God bless you, lalela akuwehla into la isuka ngiyakazisa uNkulunkulu usuka nyakazisa into ayideposita kuwe mhla kufika uKristu. Somebody say hallelujah. Lesi sibusiso uhleli naso, lesi sibusiso ukhala naso, lesi sibusiso uwehla wenyuka naso, sila kuwe. Yiyo lento esenza sisenkonzweni. Uma sisela sizonyaka sisinde ngaphakathi. Wamntana udawa ngibe namanzi awodwa ngisindiswe kahle. Udokotela wathini mina? Udokotela ngishaya ilitha yamanzi. Masengiqeda ngiwabuyisele futhi. Ngiyalalela phela ingane.
Niyabona uswiti uphi? Ngithuleleni ngisho malanga. Niyabona uswiti uphi? Ukuphi? Yini esihlale phansi? Ala? Uyasinka. Okay, uyasinda. Yeah, perfect. Okay. Into yenza uswiti ube lapha phansi. Njobe ungahlala kanje lo sweet size sihambe la. Futhi ungahlala kanje lo sweet for 10 years. Until uzohlangana nomuntu othile. Lo sweet ungakwazi uphi manje? Usephansi. Uyabona uphi manje? Uready mengavula la uyaqhasha. Challenge esibhekene nayo inkonzweni kile. Ungapheli weswiti kaJesu. Iproblem esibhekene nayo inkonzweni ile. Sithi akukho. Kanti inkinga kukhona kunyakazisiwe. Sengiyathandaza serious, serious note manje. Uyomangala ukuthi ungabeka izandla kwabagulayo baphile same time. Ihealing unayo uJesu mhlafika wafika nawe. You can raise the dead. Listen. You can raise the dead. You can raise the dead. Come to me. Listen. Come to me. You can raise the dead. Abafile. Bengavuka bakhitshime. Lalela. Lento akufanele lalela. Lento ayithi usazothi Nkosi ngicela ukwehlisa ikhona ukuthi ihleli lapha phansi. Lento ingahlala uzuhambe emhlabeni lokho yahlala kanje. One of the strongest concern kaNkulunkulu ngebandla ukuthi ulinikeze izinto ihleli kanje phansi. Wena ungakhuluma nelanga njengoJoshua lime. That this thing is here. Holo! Engizwe inkazimule ihamba endlini. Engizwe inkazi serious. Ngizwe amandla kaNkulunkulu a supernatural are walking all over this building. This thing will never come. Lento ngeke yehle. Lento ayizukwehle ezulwini qathake. It is inside of you. It is inside of you. Uyamol nayo. It is inside of you. The day you receive Jesus as your Lord and Savior, yafika lento yalenda. Ukwamukela uJesu is not a cheap thing, church. The day you say yes to Jesus, you are saying yes to his greatest power. Lithi iBhayibheli bonke abamemukelayo abapha amandla. Abamemukelayo. I'm not talking about any dictum. Abamemukelayo. Lithi wabapha amandla ukuba babeke abantwana bakaNkulunkulu. This thing is not outside, it is inside of you. You are crying with it. You sleep with it. It does not leave you. Until uzohlangana nomuntu who's going to shake this thing. Hallelujah, Jesus. I'm not in Durban because ngihlushwa energy. I'm a human being like all other people. I also get tired like all other vessels.
I'm not in Durban because I'm in a malening. I just want to spend money. But I'm anointed and sent by God. Ah, glory, glory, hallelujah, Jesus. Glory, glory, hallelujah, Jesus. It is inside of you. God have anointed me. I am sent by God to serve this generation and to stir up what is inside of you. Ah! It is inside. Hebrews kudatina Moshe. I hear the voice of God. He's with people. It is high time. So we start it. So we start it. It's been a long time. And he could do mandondo. It's been a long time. Lalela mntanam, lento ayifakwa uwe. Yafakwa kuKristu. Lento inesilinganiso salowo ayifakayo. Amandla ayo alingana nalowo ayifakayo. There's something great inside of you. Ayikhonto ngizwa eyabanye yanyakaza njengoba ngikhuluma nawe manje. Abanye yanyakaza. Maye kuSathane. Maye madimonini. Listen, devil have tried to uyicindezela lento. uSathane uzamile ukuyinyathela. Amadimoni anyazamile ukuyinyathela. But ngizomemezela namhlanje ngegama likaJesu waseNazaretha iyanyakaza lento. I feel the Rehoboth anointing. Move this thing, Susan. I feel the Rehoboth grace. Isumthombo onganaqhitshwa. Isumthombo. Makash. Sompisi my son ngizwa uNkulunkulu ethi uSathane ubekade ezame ngamandla onke ukuba lento igcine kanje abantu baze bafe. Umthandazo kaSathane uthi wena into evalelwe kuwe uzufi ngakazinyakazi. uKristu izinto afika nazo uzufe ubhizi ucabanga ukuthi lento ayikho kanti iphakathi. Uyabona namanzi ayashintsha manje. Ikhona into esho ukuthi hayibo la kukhona into engenileyo. Uyabona namanzi ayajika afana nento engenileyo. Lamanzi ashintsha ngishikhala afana nento engenileyo. Munga waphuza namanje lamanzi azoshintsha ngisitest afana nento engenileyo. Ilento ezokwenzeka kuwe. Lento is going to dominate your life. It's going to dominate your life. You are going to become like it. I want us to take a moment and all of us pray. Lalela mawuthandaza manje awushiyehla. Unyakazisa lento lapha phakathi. It is inside of you. This thing is inside of you.
uthi uPawulos wasendulo mantshinga sinayo lenkazimulo asitsheni uthi sinayo lencebo asitsheni zobupha sinalenncebo asitsheni zobupha sinayo lencebo asitsheni zobupha. It is inside of you. Abasifuna umlomo sithandaze sonke and pray in the spirit. Soft.